Blue Nation. Blue Nation akuyena umlandeli kaKhuzani. Mina angilandeli muntu. Ngangincoma uKhuzani ngendlela enza ngayo. Namanje futhi ngisamncoma uKhuzani ungaphambili kwalesiphihliza selini esilandelayo. Ngimlandela lo mfana ngoba ugqoka into eyishibhile ngithi. Wayozani phesheya lo? Useqale nini futhi ukuba umprofeti ubabweni? Uthi kimi mina idlozi lami linjani idlozi lami? Hey. Nasi sisidakwa abo. Nina nineshwa nina nilandela into engathi ishumi. Nilandela umprofeti. Uthi idlozi lami limnyama. Linjani la? Njengoba esigaqakala athi idotsha bo. Mfowethu ilokho bengizonibikela khona ukuthi yes album yami into engihlekisa kakhulu ngivele ngimbeke emqondweni ngimcabanga manje kungaka nje kumthanda uthi liphambele idlozi la yabona impela naye usizo uKhuzani but uKhuzani Nkosi yami ubukisa ngayo lento yazi ukuthi Nkosi yami nawe uKhuzani uzongaqondile ubukisa ngayo yabona uweyisa umuntu ona 1 million nento yabalandeli ayi kuyisono lokho akubhoyela ku top 10